Sengihamba ma. Ngisale kahle. Kodwa manje indaba ungasiphathi ngokulingana. Izolo bekuhamba uhlengiwe abuyela eGoli lapha ahlala khona. Umnike isikhafuthini samakuku. Wathi besahamba segeyithini wathumela abantwana ukuthi bamvimbo sokhohlwe ukumnika amakhethenisi amadala ongawasebenzisa. Ngolesihlanu bekuhamba umelusi la ekhaya. Umnika abakuku wamnika namathulusi ababo okusebenza abesuka wasebenzisa. Kodwa mina mangihamba ngivele ngithiwe bye. Mina ngazi kakwenzani. Indaba sikaphathwa ngokuhlikana la ekhaya. Mhlawumbe inomuntu angisebenza. Ngilokuthi mina ngisebenza amatoho ama-piece job. Angikuthumelela ama-thousands nyanga zonke ma. Nami bengalijabuleli ikhethenisi elilodwa engizolifaka e-bathroom la ngihlala khona. Nami bengayijabulela itangi noma isando, ithulusi nje elilodwa ku-toolbox yababa. Kodwa wena uboni kubalulekile lokho. Ngiyafisa uNkulunkulu angisize nami njengoba sisuka ku-2024 ngithola i-permanent job. Ngizokhona nami ukuthi ngikusende lama-thousand ngiphathwe kahle kuyena. Sale phansi.